Bamba lento mntasekhaya, uhambo lakho lusaqhubeka. Ungadidiswa abantu abakushiya endleleni oqale nabo bakushiya endleleni. Abakushiyanga ngoba bengasakufuni, abakushiyanga ngoba sebekunyanya ngoba usumubi. Kodwa wena focusa ohambeni lwakho. Ungamiswa abantu abakushiye endleleni. Kahle kahle efanele niqaphele ukuthi uhambo lwenu alifani. Bamba uAbraham mangabe phuma uNkulunkulu ethaka ezweni lesithembiso. Uphume noLot endleleni baxabana benoLot umkhwe wakhe, kanti baxabana nje hayi ngoba sebeyizitha, ingenxa ukuthi uhambo laLot laseliphelile endleleni. That is why sixabana. Sometimes uxabana nabanye abantu bengazwani nabo, bakuphendukele bakujikele ube mubi unuke engathi uthelwe ngebhakede langasese, kanti hayi ngoba ukuthi kukhona into ephezulu kwakho, ingenxa ukuthi olakho uhambo lusaqhubeka, olwabo uhambo seliphelile. Buka nangu uMoses ukhipha abantwana bakaIsrayeli eGibhithe, kwavuka ixakaxaka, kwavuka zonke izinto endleleni, bambona njengeleader engeseyona uMoses egood for bona, kanti uhambo laMoses seliyaphela liyophelela entabeni yaseSinayi. Kanti olabantwana bakaIsrayeli uhambo lubheke endaweni yesithembiso. Bheka ukuthi uhambo lakho lubheke before usonda abantu. Qaphela ukuthi namhlanje nometha noma ngavukana endleleni, nometha noma bengakushiya bonke abantu, kodwa bheka uhambo lakho ukuthi uhambo lakho lubhekephi. Ngizothi namhlanje empilweni yakho uhambo lakho lusaqhubeka. Stay connected, keep on walking. God bless you. Mile njalo yabathwala bakhe.